Siyabingelela kakhulu. Namhlanje isikhathi sethu sincane kakhulu. Ngizothanda nje ukuba in-point system. Basikhuluma kakhulu namhlanje ukubaluleka kokusindiswa. So sithatha la incwadi kaLuka chapter 13. La sithola abazalwane lapha sibathola la. So abazalwane laba sithola la beyoreporta noma beyoceba abanye abazalwane kuJesu ukuthi Jesu, sibone abantu baseGalile uPilato elathi igazi labo elixubanisa nezilwane, elixubanisa nezilwane. So baceba, so mabefika kuJesu uthi uJesu, so nithini nina, nithi babone kakhulu yini? So sebethi-ke bona impela sibone ngathi bone kakhulu. Uthi uJesu uma nina, ngiyayithanda le ngoba uJesu akalokhu ethi hambani nibatshele ukuthi abaphenduke. Uthi nina njengoba nikwazi ukubona leyo nto ukuthi baxubanise igazi labo neley'lwane, uma nina ningaphenduki. Uverse 2 lo uthi uma nina ningaphenduki, uverse 3 ngithi kini cha, kepha uma ningaphenduki niyakubhubha kanjalo nonke. Because le nto ithini, ithi abantu abaningi bahamba ngomqondo wokuthi kufanele lokho ecebana nabantu ukuthi hawu sibani bani wenza ukuthi uJesu wena le nto yokukholwa noma le nto yensindisa ingawe ayikho ngabanye abantu. Umbona umuntu enza into erong akusho ukuthi fanele abese uhamba futhi icilongo ukhuluma ngaleyo wena phenduka wena, because uloku ubheka abanye abantu ukuthi benzani. Actually ile nto ngawe is not about abanye abantu. So it's very important ukuthi siyibambe. Ngiyayithanda uverse 8 wakhona uthi uverse 8 uthi sona saphendula sathi kuye, Nkosi, uyeke nangalo nyaka ngize ngivukuze isihlabathi emaceleni awo ngiwuthele umquba. Mhlawumbe ungaze uthele ngozayo, kepha uma kungenjalo ukunquma. So lesi sisebenzi lesi sensimu, uJesu uthemba efika ensimini ufica isihlahla somkhiwane asinazo iy'thelo. Usethi uJesu, ngicabanga ukusinquma lesi sihlahla because asinazo iy'thelo. Usethi-ke lo umbheki walesi sihlahla noma walesi sivini uthi hhayi, cela Nkosi unginike. Njengoba sishumayela kanje bazalwane, omunye uzocabanga ukuthi mhlambe la sizolanda udumo noma sinezizungu noma sishoda izinto esingazenza. Siyavukuza, sivukuzela labo abasafanele ukuthi bavukuzele. Mhlawumbe kufanele isikhathi sakhe sesiphelile, kodwa ngenxa yokuthi iy'ntshumayelo siyifaka nakuma-social media kanje siyakhuluma. So silwa lowo mqondo ukuthi akangabi khona umuntu ozoqamba amanga athi angilitholanga ivangeli. Akube khona umqondo othi kuwe njengoba sekushunyayelwe kangaka zonke iy'ndawo kuyashunyayelwa, so ake ngivule nami amadlebe ngilalele bakwethu ngizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. So sinjalo-ke sihamba lowo mqondo wokuthini, uNkulunkulu akasinike ithuba siqhubeke sivukuzele iy'vini ukuze zingaze zithathwe zinqunywe. Right, sizodlulela kwenye incwadi yabaseFesu, bazalwane, incwadi yabaseFesu ngiyayithanda kakhulu. Verse 18 uthi ningadakwa iwayini kuvela kulo umhubeko, kodwa nigcwaliswe ngomoya. So ithini le ndaba? Ithi kulezi iy'nsuku ngisho ngathiwa babona abantu bahukana newayini, akhona okwakho lokho. Wena lithi wena yeka wena ungaphuzi wena iwayini, because ivangeli is not about abantu, lingawe. So wena uma usutholile lokho uyeke ukwenza okurongi. Ngiyabonga.